Uvuthing Roses kodwa ishishana kwamthuna interview kaBig Zulu lapha ekonyuluka khona esho nokusho lapha nothi yena nomduduze ngobe abasakhulumisani kahle sebefana like enemies delele kweziyanga khona uyazibuza uyaziphendula uBig Zulu zingamenzani till this day akayithola ama answers kusikashashela umfana ngamenzani. The only thing I did was to help him, but right now delele zanga oh no. That is what you can tell if I'm a collaboration. Firstly, nje collaborating umthandeni. Umuntu ongezwani na uBig Zulu. Khona ngoma preview ayo eno Duncan. We're not saying ukuthi atenga yaza collaborate na, but that's alone ukuthi nje uqara kuba independent then yo yabo suko collaborate naba. That alone tells you that oh there's something wrong, but it is what it is. Kanti ukusiza umuntu into enjani uyanganisenda mangabe sengiyisitha kuwe wena ngo mhlawumbe kwabanye abantu obviously abalandeli mabekhuluma ngaphandle uyangiunderstand uba nalento ukuthi obviously abazi yonke into, but mase kuphuma kuye ngo uzubuza ukuthi mfowethu ngiyafisa ukuthi mhlawumbe bengingabuza ukuthi ngenzeni, but bese ngiba nalento ukuthi no obviously ngiyalazi iqiniso ngeke azangitshela ukuthi ngenzeni because ayikho into engangayenza icala lami kwaba ukusiza nje kuphela ntuduza umuntu engamthatha mina engenalutho ngenxa nje yothando nokumbona kwisima yekuso ngamthatha ngamfaka endlini engamenzela yonke into. Then mase kufika isikhathi sokuthi athi yena usefuna ukumela ngithi mina mfowethu from ekuqaleni ukukusiza ngangifisa ukuthi ufike kuleli zinga leli. You understand? Yeah. Ngezandla ezimhlophe ngiyakhulula hamba omela. Then futhi sekubuya kuthuwa mina futhi sengithuwa for in manje kwayilona yena ngo umuntu sengiyisitha kuye. Big Zulu, I have to ask you. Yeah. Ngiyazi ukuthi lokho mhlambe kokuphola inhliziyo it's making you sad. Bese fana njengomfethu. Ngoba okuqala ngisho ngithi artist lokuqala engangilisayinile ngabla kwabo oqala. When's the last time ukhulume naye? Angisakhulumi naye ngikhuluma naye. Angisakhulumi naye.